Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-SIU ishubisele we-MK Party kuxwayiswa abesula amacala kanti ke kuxazululwe ekagesi eMgungundlovu. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakadumane nabezulu lidume esandlwane siyakhuleka. Uphiko oluphenya inkohlakalo kuhulumeni SIU lugasele kungalezelele bani ePort Shepstone ogwini luseningizimu nelikaMthaniya namuhla kumasipala waseRenkonyeni lufuna ikhanselela lo masipala. Lolu phiko lumqonde ngqo njengokufa olikhansela leMK Party kuWard 14 uPet Madlala osolwa ngenkohlakalo yemali yomhlomulo wokhuvethe elinganiselwa ku161 million amarandi. Uphiko oluphenya inkohlakalo kahulumeni SIU ikasele kungazelelwe ePort Shepstone ngamasipala eRenkonyeni ifuna ikhanselela kuWard 14 weqembu leMK Party uPet Madlala ongomunye wabasolwa ngenkohlakalo yemali yesikhwama seCovid-19 ngaphansi kwe-UIF elinganiselwa ku161 million. Babalelwa ku35 abantu abathintekayo kanti izinkampani zingu16. Kuthiwa laba bakhwabanisa le mali ngokuthi babe nezisebenzi eziyisipoki ukuze bakwazi ukuhlomula kulesikhwama. Ngokukhulumela lolu phiko uthi bagasele ezindaweni eziningi kwisifundazwe eGauteng kanye naKwaZulu-Natal. We were doing this raid all over the country and specifically in KwaZulu-Natal and in Gauteng. And the raid is about a syndicate that has been siphoning money from the UIF. And this is the money that is called TERS, Temporary Relief Scheme, that was done for employers and employees during COVID. Therefore, they have done companies here, and those companies are having ghost employees that they are using to then get money out of this TERS. And then they have siphoned as much as 161 million from this TERS over this whole period. And that is why we are here, and we are getting each one of them so that we are able to get the gadgets that they were using, because we are able to track all of them and how they did the work, and now we want to finalize our investigation. Ukhanyaho uthi uMadlala ungumqondisi kwinkampani Boko Haram Construction kanti nayo ingenye izinkampani ezinabasebenzi abayizipoki abahlomula kulesi sikhwama seCovid-19 TERS. He is director of a company called Boko Haram Construction, and he is now the one of the companies that were used to funnel this money out of UIF, and we now want to understand his role in this whole thing, and that is why we have to get his gadgets. We were told that he is a councillor of the MK Party. We have been waiting for him for about an hour or so plus, and he only came here and he brought us here as a place where they say he used to stay, I think. And now we want all those gadgets, and that's why we are here with him. Uthi njengamanje bathatha ubufakazi abazobusebenzisa okuyizinsiza kuxhumana zabo kodwa sebenabo ubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi lokhu bakwenzile. Yes, we are taking the gadgets from all the role players because they are a syndicate. They are talking to each other. We already have WhatsApp messages where they were talking to each other, including the employees that are working in the UIF. Some of our team members are at the head office of the UIF in Pretoria, where they are getting gadgets from those employees that they were working with. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi abayizisulu zodlame lobulili babhebhezela lesihlava uma besula amacala ngoba ke sebefumbathiswe imali njengomthobandleziyo. uNtuli ubekeka njengesikhathi ke kuqhubeka iMarch kanye ke nomkhuleko wokulwa nodlame nokuhlukumezeka ngokobulili ebibanjelwe eThekwini. Sibi kakhulu isimo esifundazweni KwaZulu-Natal ngodaba oluthinta udlame lobulili. Inkulu kakhulu inkinga yabantu besifazana abahlukunyezwayo ngoba usuku nosuku ba nomuntu oba yisisulu wesifazana noma wengane bangaba bathathu osukwini isifundazwe izibalo ezinkulu kakhulu lezo imingcwabe bakhona ama weekend onke manje la uthi uyathola ukuthi kakhulukazi la eThekwini iThekwini hamba phambili ngezibalo eziphambili ze gender based violence eziphezulu ze gender based violence ugu iPietermaritzburg iLembe lawo ma district lawo iwona alidayo ngezibalo eziphezulu ze gender based violence. Manje ingakho sithi lo mkhankaso sibe nawo nje lapha eThekwini oholwa befundisi ngoba iThekwini lona elihamba phambili.
sinenkinga nje enkulu kakhulu ekhona ngisho emakhaya ke manje ikhona lenkinga lena and iaggressive uma ubuka indlela ababulala ngayo ingakho sithi cha bakwethu sekwanele amadoda wasukuma athi hayi egameni lethu abantu besifana basukume bame bethi hayi ngesikhathi sethu akuphele lokuhlukumeza ukukhona. Namuhla amabandla ehlukahlukene abemboni yokuthutha ngamatekisi amalungu omphakathi kanye nabanye babe yingxenye yemashi kanye nomkhuleko obakhloswe ngawo ukugqugquzela ukuphumela obala ngezenzo zokuhlukumeza. Kukhuzwe izisulu zalolu dlame ngokusula ke amacala ngoba ke seyifumbathisiwe. Abantu besifana bayeke ukusula amacala okuhlukunyezwa uma sebekhokhelwe abakhokhelwe kona noma sekuneyingxoxo nabazali bayeke ungenelela ebethi axoxwe umuntu ehlukumezeke emshadweni lapha ahle ikhona behlukumezeke umuntu emndenini lapha ahle ikhona noma emphakathini bese kukhokhelwana lokukhokhelwa akuyekwe lokho. Kufanele esazi ukuthi icala lokuhlukumeza alinalo inkokhelo noma inhlawulo elingana nalo ngoba uma sinalo mqondo sonke abantu ke bazoqonda ukuthi ngempela into ungafanele yenze. Ukhuthazwe amadoda ukuba akhulume. Siyakhala madoda nisho uzokhala sithi hey no siyakhuluma siyavuleka ungahlali nenkinga thina sibe sihambela abafethu lapha emajele uthola ukuthi umuntu uyayisola njengamanje lesinqumo sithathile umuntu esifazana kangabi asset akathi bethu angisakufuni bengithi uzosho last year bengisuleki ukuze ukwazi ukududuzeka phansi nokuhlukumeza phansi. What we have come to find is that a lot of things is wrong that are happening in the country are stemming from the drugs that are being sold. Gender-based violence is on the rise because of alcohol and drugs. And we need communities to come together and put a stop to all the illegal activities that are happening in the country. Abantu bangcwatshwa yithi abanama depression kulandwa thina siyokwenza ama counseling uma kutholakala ingane idindilizile kutholakala wesifazana enyukubeziwe edlwenguliwe kubizwa befundisi ukuyokhanselisha lowo mndeni kusho ukuthi uma uhulumeni wethu esekubona lokhu ukuthi this is a disaster not KwaZulu-Natal kuphela kodwa South Africa kumele nathi as a religious sector sisukume si voice out futhi siphumele phandle eminyango sibonakala kuzokhumuleka ukuthi muva nje lesihlava sihlonzwe umengameli wakuleli njengenhlekelele ebhekeneke nezwe lakuleli. Ezindabeni ze-1 KZN TV uBikuntom khona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi uhambele indawo yasenqabeni kwavula indlela eMgungundlovu lapho ke ebehambisana nomasipala womsunduzi kanjalo no-Eskom ukuxhumela umphakathi ugesi. Lo mphakathi ubhekene nenkinga kagesi kulandela ukuqhuma kweziphehli zikagesi kwaphoqa ukuthi kukhishwe wonke ama-transformer. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthi ubelethe isixazululo sagesi emphakathini owakhele uvula indlela eMgungundlovu. Silapha namhlanje kumasipala wasemsunduzi ngaphansi kwamawadi akhele ubukhosi bakwavula indlela besizoxazulula inkinga kagesi esikhungethela amawadi isikhathi eside lapha abantu bese behlezi ngobumpisholo ngenxa yenkinga abangene kuzo. Usinika ke namhlanje intokozo enkulu ukuthi besihamba no-Eskom kukhona nomasipala ngoba undunankulu wesifundazwe umhlonishwa uNtuli wahlanganisa bonke laba bantu ngenhloso yokuthi kuxazululwe lenkinga kagesi. Sikwazile ke namhlanje ukwethula uhlelo olusha oluzokwazi ukuthi lukhanyisele abantu njengoba uEskom ezofaka ama-transformer ama-12 umasipala ufaka ama-transformer awu-5 ukuze abantu bakwazi ukuthi babuyele ugesi. Esibanxusayo-ke abantu balapha eMsunduzi ukuthi babambisane abantu bengaxhumi ugesi ngokungemthetho kodwa babhalise ku-Eskom babhalise kumasipala ukuze nalabo abadinga ukuthi babonelelwe ngokwey'nhlelo zeyibonelelo lwe-free basic electricity bekwazi ukuhlomula ngokusemthethweni. Umphakathi ujabule kakhulu ukuthi emva kwesikhathi eside sebezokwazi nabo ukuba nokhisimuzo ofana njengabo bonke abantu bakhanyisa ugesi bekwazi ukuthi baphile impilo enesithunzi njengabo bonke abanye abantu.
Thelezi uthi bazikhokhe zonke izikweletu zomphakathi. Umasipala ubusukweleta imali eningi kakhulu, ngakho-ke sikwazile ukuthi sixoxisane no-Eskom ukuthi lezo ikweletu lezo kube khona indlela zokuthi zihlengahlengiswe, abantu bengavinjwa ukuthi bekhanyisele ugesi ngenxa yokuthi kunezikweletu eziningi. U-Eskom uvumile nomasipala wavuma ukuthi abantu bakhanyisele ugesi. Iphinde meya kumasipala uMsunduzi uMxolisi Mkhize uthi ukubambisana kusala impumelelo. Lokhu okwenze namhlanje kudemonstrate ukuthi ukubambisana phakathi kwe-local government kanye ne-provincial government awekho ama-challenges noma azikho ingqinamba abantu abangabhekana nazo esingahluleka ukuzixazulula nxa sibambisene. So lokhu-ke namhlanje ukuthi kuzokuthulwa lolu hlelo lokuthi kwi-Eskom area of supply nakumsunduzi area of supply in terms of electricity ukuthi abantu babuyiselwe ama-transformer asebehambe isikhathi eside bengenawo behleli ebumnyameni. Lokho kukodwa kusho lukhulu thina siyabonga kakhulu nje ukubambisana phakathi kwahulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal kanye nomasipala. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dobi ngisenqabeni eSweet Waters. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele siphinde-ke sikwamukele mekukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolosa ngazo namhlanje. I-SIU ishubisele we-MK Party kuxwayiswa abesula amacala kanti-ke kuxazululwe ekagesi eMgungundlovu. Usiza umndeni wakaLanga lokishini Isibongile eDandi kulandela ukudlula emhlabeni kadadewabo uSibongile Langa owamuka nezikhukhula ezahlasela le ndawo ngempela sonto. Lo mndeni ke uthi umzimba kaMufi utholakale ngolesibili esethuli futhi ke sewonakele njengoba ke bemfune izinsuku ezintathu. Lo mndeni unxusa umasipala ukuba ke uvule izitamkoko ezivalekile njengoba ke zingozi emphakathini. Umndeni wakaLanga eDandi uthi uqemeke ngeqiwani ntwala ngokwedlula kodadewabo ophinda abe ngumama wezingane ezintathu uSibongile Langa odlule emhlabeni ngenxa yezikhukhula ezithe zahlasela le ndawo ngempela sonto. Udadewabo kaMufi ubongiwe phakathi uthi ucela ukuba kuvalwe lezi zitamkoko njengoba ziyingozi emphakathini. Bathi ukube kuthiwa lama drain angene kuyona umasipala bekade ivaliwe mhlawumbe ngabe sithi uyasini usindile ngabe sithi uyaphila. Ngendlela okwenzeke ngayo asijabulanga neze siphatheke kabuhlungu kakhulu silahlekelwe ngoba usisi umama unabantwana bathathu asebekhula khulile nje wedwa kumncane. Ebesicela nje kakhulu kumasipala waseDandi siyacela basilungisele wonke lama drain ngoba akusiyona yodwa avulekile kanje. Siyacela nje ukuthi basilungisele wona bavale okwenzekile la ekhaya asikufiseli ukuthi kwenzeke komunye umuntu. Uqhube ngokuthi emva kokumuka kadadewabo uze watholakala ngolesibili esonakele. Then kwathi late sebehambile abantu kwanathi yasezikhaya. Late ngabo 4 kunobaba olusayo wamthola ngokuthi wayehamba icinga naye la igcina khona amanzi. Wayehamba icinga ukuthi uzomthola lapho ke wayebesefonela amaphoyisa. Basibiza ke njengabomndeni ukuthi sizohlonza isidumbu ukuthi ngabe uyena na. So masifika sathola ukuthi uyena impahla egqokile zonke zayisekhona emzimbeni ukuthi ke indawo ayekuyo kuselangeni engasekho emanzini ayingaphandle komfula umzimba wakhe wangasekho right. Bafika ba forensic bamthatha. Kanti umfowabo ukhale ngesimo senhlala kahle esibeka impilo zomphakathi engcupheni. Ngokwesimo senhlalo lana hayi ngizosho nje ngithi kuyabheda kakhulu kubheda kakhulu. Imvula mayifika ifikela kithi akukho shintsho elenzakalayo kade sahlala lana akukho kwenzakalayo kuze kufike nje kulesi sigaba lesi sokuthi kuhamba udadewethu ingoba vele akukho nokodwa esenzelwa khona la akahambele khona basebenza bashiya kanjalo itrain la kangena kuyona yayivuliwe kodwa into efune ngabe ivaliwe kudala. Khona manje imeya kamasipala eNdumeni uMcebo Mkhize useqinisekisa ukuba kukhona bazolekelela ngakho umndeni wakaLanga njengomasipala. Ukusana ukuthi kupho kufanele kwenzeke nangendlela umasipala osebenza ngayo makuvela izimo ezifana nalezi lapho khona umuntu eshone ngengozi njengoba usidadewethu eshone ngokuthathwa izikhukhula ngomgqibelo ntambama.
sibe sezivumelana ukuthi khona umasipala impela azongenelela alekelela umndeni ngakho. So siyaqinisekisa ukuthi cha kuzoqhubeka umsebenzi okubekwa kahle kadadewethu. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV eNdumeni. Abemboni yezokuthutha yamabhasi isihlangene bus service bathi konke ke sekusesimeni ukuqinisekisa ukuphepha ngalesikhathi samaholide okuphela konyaka. uNjabulo Gumede obhekelele ukusebenza kwamabhasi kule nkampani uthi ke benza isiqiniseko ukuthi njalo amabhasi asesimeni kanjalo ke nezimvume zokuba semgaqweni ezikhona ukugwema izingozi eziyaye zibonakale ngalesikhathi sonyaka. Njalo ngalesikhathi samaholide okuphela konyaka kuyaye kube nezingozi ezinyantisa igazi esihlasela imboni yezokuthutha okuhlanganisa namabhasi. uNjabulo Gumede obhekelela ukusebenza kwamabhasi kwinkampani isihlangene bus service uthi benza konke okufanele ukuqinisekisa ukuthi amabhasi aphephile. Simile sayimisela ngayo yonke indlela for ifestive nebusy in terms of imoto zethu uba roadworthy na yonke into ama maintenance ama service yonke into siyenze ngendlela okuyiyona yona. Siphinde futhi sahamba igalelo elikhulu lokuthi senze sure ukuthi imoto zethu ama permit avalid yonke into siyakwazi ukuhamba yonke iSouth Africa ngokwama permit wethu ngoba sinama permit aka tourism. So njena simisele nje kakhulu workshop usuku nosuku senza sure ukuthi maintenance iba ezingeni okuyilona elidingakalayo odinga uhulumeni lasemgwaqeni enokuphepha futhi. Siphinde senza sure ukuthi abashayeli bethu abaphumi mhlambe bese simeni mhlambe esinotshwala kwenziwa ama breathalyzer. Kanjalo nomphathi jikelele kule nkampani uMpumecele uthi bakholwa ukuthi basebenze kahle nomphakathi kuze kufika kulesi sikhathi sokuphela konyaka. Ucele uphinde waveza ukuthi ukholwa ukuthi uqinisekisa amabhasi asesimeni yikhona ukudala ukuthi zingabi khona izicelelo eziningi. Unyaka ka2025 bengingathi kusebenzekile asibanga nazo ingqinamba ezinkulu ngaleyo ndlela leyo. Obviously kwi-industry yethu esisebenza kuyona ziba khona lezo zinto ama challenges lawa amancane lapha nalapha ama minor breakdowns here and there, but i-overall nje besingathi unyaka usiphathe kahle nomphakathi wakithi esiuservisayo asibanga nama challenge sibambisene nawo kahle ngendlela emangalisayo. Imoto ayoba khona ama breakdowns kodwa akusiyona into evamile kuthina ngesizathu sokuthi amabhasi ethu siyawa maintaina ngendlela okuyiyona yona siyaqikelela ngaso sonke isikhathi ukuthi uma efika edepo ayacheckwa ephume ukuze umphakathi wethu siqinisekise ukuthi ngaso sonke isikhathi siwathwala ngeimoto eziphephile. Uma kuukuthi kuba khona okwenzakalayo ngenxa yendlela esibambisene ngayo nomphakathi ngisho kwawona umphakathi uyakwazi ukuthi usithinte uma kukhona mhlambe obona kungahambi kahle noma kubonakala imoto yethu imi ngendlela engalindelekile. Khona manjalo inkampani yamabhasi iKhwezi nayo isingathi umkhuleko wokusonga unyaka njengoba le nkampani iyabhekana nesihlava esibi sokubulawa kwabashayeli. Sicishe iminyaka ilandelana sinokulimala kwabashayeli. Sawacela amaphoyisa nawangenelela. Sase okubaleka okukhulu kakhulu esagxila kukho yikho umkhuleko njengoba simbonga nje uNkulunkulu kuyena ebese yasibiyela ngogange lakhe ukuthi ugcine kunje. Njengoba sokhuleka futhi nje sikhuleka ukuthi nokugula kube kwehle kubashayeli. Lo obhekelela ukusebenza kule nkampani uthi kumele babonge njengoba zingekho nezingozi ababhekane nazo kuze kufika lesikhathi isonyaka. Sibonga nokuthi izingozi ngoba okuba inkinga kakhulu bazingozi bese ingakho sizomnxusa ukuthi asenzele khona kuze kufike lesikhathi samanje asinalo ibhasi limaza abantu asinawo umshayeli kulonyaka abamlimazile bekunaleso simo sokulinyazwa kwabashayeli kodwa ngenxa yakho uNkulunkulu sibona kusavikelekile. Ezokuthutha ziyayisibhekane nomthamo phezulu wabantu abasuke besuka kwezinye izingxenye zesifundazwe nokuyaye kudala ukuthi kwenzeke izingozi eziningi uma izithuthi zingekho esimeni. Ezindabeni ze1KZN TV bikuthi abani maphumulo eRichards Bay.
Owesifazane waseniwe ku Ward 28 eMhlathuze uHlengiwe Cele uhlulekile ukuzibamba izinyembezi zenjabulo ngenkathi ke edluliselwa ngendlu yamagumbi amabili ayakhelwe uSinenhlanhla Shelembe emva kokuthola ke ngesimo salomndeni ezinkundleni zokuxhumana uTikTok. Indodana ke yakulomuzi uSiphamandla Cele yabhala ezinkundleni zokuxhumana uTikTok ifuna ukuzibulala ngenxa ke yesimo sasekhaya kanye nokhwantalala lokungawutholi umsebenzi njengoba ifunde yagogoda kwezobuthishela. Uhluleke ukuzibamba umama uHlengiwe Cele okuyena obheka ikhaya kulomndeni wakwaCele oseniwe ohlala ngaphansi kwesimo esibucayi njengoba indlu yabo inetha futhi ingekho esimeni. Lo mndeni wakwaCele bahlala bayi12 kanti imalini izulu bayabikelwa. Unkosikazi uCele uzwakalisa ukujabula ngenkathi uSinenhlanhla Shelembe emakhela indlu enamagumbi amabili. Into eninzi kumina yamangalisa ningikhiphe ehlathini bengisehlathini kuleli gceke ngathi kufanele ngithini ingane zami bengilele nazo zo12 silele endlini eyihlathi kuyimanje umndeni waseShelembe ungakhela indlu ngizolala kuyona le ndlu angathi uthi ngathini kona kuyimanje ngibona lokudla sizokudla nengane zami izona silala singadlile ufundile ngiqedile ngisevasithi akawuthola umsebenzi bengifisa ukuthi ngathi ngawuthola umsebenzi asebenze naye mhlawumbe ngangiphi isinkwa. uSinenhlanhla Shelembe owabona usizi lwalomndeni ezinkundleni zokuxhumana uTikTok nalapho indodana yakho uSiphamandla Cele yayibalisa ngosizi lwasekhaya ifuna nokuzibulala. Le ndodana yalapho uSiphamandla ifundela ubuthishela kodwa umsebenzi ayiwutholi nokuyikona okwadala ukuthi ifune ukuzibulala. Wachaza ukuthi into emphatha kabi kakhulu ukuthi emndenini wakhe bayasokola kakhulu nokuthi yena ufundile wenzile teaching qedile degree yakhe uthisha weaccounting angisazi nani but umsebenzi akawutholi so into emphatha kabi kakhulu ukuthi abuke umndeni wakhe usokola ngavele ngakuthatha lokho kudla ngeza nakho la ekhaya. Mangifika ingabona ukuthi isimo senhlalo asikho kahle bahleli ngaphansi kophahla kuyanetha balala baningi especially bona nje abafana babelala ekitchen siyafisa nje mangakhona omunye osengakwazi ukuqhubeka alula isandla ngoba mhlambe mebe ngathola noma indlu yomxhaso ke from uhulumeni because nale esiyakhile ayanele ukuba ingahlala umndeni o12. Nabalekelele uSinenhlanhla Shelembe kwakhiwa lo muzi bayanxusa uba nezinye izihlaka zisondele zizophonsa esivivaneni ukuze lo mndeni uhlale ngaphansi kwesimo esihle. Okubalekile ukusiza umphefumulo kaNkuluNkulu ukuthi omunye umuntu esizakale ngoba kubalekile ukwenza into osukuyenza ngenhliziyo yokuvuleleka nje ukuthi kube khona abanye abantu bakithi bekwazi ukusizakala. Sifisa ukuthi ke siyakubonga kakhulu. Ngiyafisa ukuthi ke mhlambe ne department ya human settlement ikibe nengxenye yongenelela kulomndeni kakhulu ukuze bekwazi ukuthola indlu kahulumeni. Iqembu alibhekanga ukuthi komunye umngcele ngoba ikhansela lethu into elivama ukuyenza le lathi masibikela ukuthi akunesimo esinjengalesi nathi ayisasukumela phezulu ngoba umuntu ongakhethi umuntu asibhekanga ukuthi awusiya kwelinyiswe siya kuphi cha ngokuthi nje kusiza labantu. Kulomndeni akekho osebenzayo njoba umama kuleli ikhaya esiphilisa ngokudayisa. Abasizile bafikile negilosa kanti ziningi inhlaka ezisizile okuhlanganisa namangema funerals. Ezindabeni ze1 KZN TV bikuthabani Maphumulo eniwe. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake siphinde sibingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazihloko zamba phambili namhlanje. iSIU ishubisele weMK Party kuxwayiswa abesula amacala kanti ke kuxazululwe ekagesi eMgungundlovu. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Randi lakuleli liyu 16 rand 92 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u22 rand 62 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 79 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe igolide ke lona lingu-$4,217 68 cents i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube u$62.21 umphongolo.
ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Iqembu lezikaMagebhula luwole imiklomelo eyahlukahlukene kwinyanga eyedlule kaLwezi njenganalokho umdlali kanye nomqeqeshi waleli qembu bebe ngabanye abahlabanile kunconywa amaqhawe kule nyanga kaLwezi. Umqeqeshi we-Orlando Pirates Abdulsalam Modong uthole okuba umqeqeshi wenyanga kwazothi umdlalo semncane waleli qembu uCameron Denson igoli lakhe ke Al-Shabaab edlala neMamelodi Sundowns laqokwa ke njengelivelele lenyanga kaLwezi. Khona manjalo ke umdlali weTX Galaxy uPhuso Dithejane uqokwe njengomdlali ovelele wenyanga kaLwezi. Nasike isimo sezulu ongasilindela kusasa. Zulumnyama kandlela zimhlophe ngeziguqisa ebesikuphathele zona namhlanje sihlangabezeke futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile